Honourable members, the next honourable member for 12 minutes from the MK Party, Honourable SS Maguban. Honourable Deputy Speaker, the Speaker of the Legislature of KZN, the members of the Legislature, the leader of the opposition of our Umkhonto weSizwe Party, Inkosi Chiliza, Chief Whip of MK, the members at the gallery, I greet you all. Ngibingelele nobaba ehlele ekhaya kwaDakadunusi uNcamalala. Sambingelele umsholozi. Ake siqale ke silungise le ndaba ye-NFP. NFP did not anyway qualify for a seat. In order for you to qualify for a seat, you had to have 43,000 plus votes. Then you are eligible to get a seat. NFP ithole i-remainder. Kuthe mangabe sesi-allocate lo ma-seat, thina sithola ama-vote. Kwase kubhekwa i-party out of minority parties. Ukuthi yiphi ethola amavoti kangcono u-19,000 enawuthola anuqualify ngo-43,000 seats votes ungahambi kuqhoshe ukuthi u-MEC nje awuqualify for i-seat wathola i-remainder wathola i-remainder through you Deputy Speaker, this is the most important motions that was tabled by the ANC to deliberate upon in this House. The MK Party has a firm belief that the infrastructure development program cannot be separated from the question of land too. The infrastructure development is another area where land plays a pivotal role. The construction of roads, railways, airports, ports is indispensable for enhancing the economic activity and the connectivity across the country. Public services such as schools, hospitals, and government buildings also depends on land allocation, which is the essential for improving the quality of life and economic efficiency. Kukhona ke simo njoba sithi ngeke ukuhlukanisa ukwakhiwa kwe-infrastructure ukuhlukanise nokwabiwa komhlaba. Mawubheka i-report ka-AG ya 2023-2024 for Department of Transport ikhuluma ngo-P303 ose-Paul Petersburg where i-bridge aliqedwanga due to the mere fact that there was no land expropriation and there was no land acquisition. So thina njengomkhonto siyasho ukuthi lento ye-infrastructure goes together nendaba yomhlaba nokwabiwa kwawo. South Africa is well equipped with major ports including Durban and Saldanha Bay, which are amongst the largest in the world, capable of handling massive crude carriers and significant maritime traffic. However, the biggest question is whether this government is capable to maintain this infrastructure. When noting the disaster of Eskom infrastructure, which has been aging for years, with failure to be maintained by the ANC-led government. As a result, this country landed on load shedding, which was national shame for the ANC government. Yes, we agree. President Cyril Ramaphosa did announce the infrastructure projects for the country, which includes idolobha lesimanje manje asithembisa lona elubhazabhaza lezinto zesimanje manje elingakaze libe khona namanje. 2018 esipromise akaqala ukusipromisa indaba zama projects uRamaphosa uPresident uRamaphosa including isishingishane sesitimela athi sizokhanda inqwaba yemsebenzi ngo-2018 namanje asikaze siyibone isishingishane sesitimela asithembisa sona. So ngolimi laselokishini singayisho nje into yokuthi upresident wethu uyathanda lento yokushaya ngo-2-1 ngaso sonke isikhathi asikhulumela into angeke azayenze. Siyayiphosa-ke inselelo ukuthi ey'thembisweni upresident asuke esinikeza zona akayigcine ukuze nala kwiprovince ningezi ukusikhulumela amanga ngaso sonke isikhathi nikhuluma into engeke nize niyenze. We deliberate when we debate this matter, we also need to be updated as what
happened to the infrastructure grant. Siyadinga ukwazi ukuthi kwi-infrastructure grant sekusebenze malini esisebenzile isebenza kumapha ama-projects ngoba maningi ama-projects amile nangahambi ngespeed okumele ngabahamba ngaso ngenxa yokuthi kukhona ukukhwabaniseka kwemali okwenzakalayo. Ake size kule ndaba yo N3 N2 N11 umhlonishwa uMama uMloyi uthe acreate amathuba emsebenzi even kosomabhizinisi. Njengamanje sinosomabhizinisi aggrieved baze babizwe ngamagama la KwaZulu-Natal kuthiwa ama-construction mafia. Abawona ama-construction mafia, you need to consult them fairly in a right manner niba include kwi-development ezey'ndaweni zangakubo. Uma ngabe ningeke osomabhizinisi niba include ey'ndaweni zangakubo bazolwa ngoba vele uma ngabe kuza i-development endaweni yangakini abantu bokuqala okumele babenefithe kuyona abantu bendawo. Awekho ama-construction mafia. Kukhona osomabhizinisi abaphatheke kabi ukuthi njalo makukhishwa imisebenzi inikezwe ongciwa bona bavalelwe ngaphandle especially thina bendle emnyama. Asize kule ndaba ye-infrastructure ethi mangabe izoza is at an expense yabantu bakithi. eShakaskral kwaDukuza ANC-led municipality abantu bagugulwe for the mere fact ukuthi khona umuntu othi uzofaka imali lapho ulethi development at an expense nangobuhlungu babantu bakithi. Enjani i-development ephelezela ubuhlungu kubantu bakithi bagugulwe kabuhlungu balinyazelwe into zabo bangabi sesimene esi-right bese nithi nihola umphakathi. Ayikho ke infrastructure okumele ize emphakathini ize ekubeni abantu bezoba buhlungu emoyeni kugugule kuze kugugule ngisho amathuna abantu bakubo. Into enjani le uyibiza ngani singabantu abamnyama lapha kithi KwaZulu-Natal? Asikwazi ukuvumela lokho. Ayikho ke infrastructure okumele ukuthi mangabiza ize ngenxa ukuthi kuza imali bese kunganakekelwa ukuthi abantu bazizwa kanjani. Simzile umhlonishwa futhi kuyo le motion umhlonishwa Ramaphosa kusho ukuthi kukhulunywa ngama-projects ongciwa. I-Renshaw Hills, i-Serenity Hills, i-Six Star eShongweni Eco Park, all those developments angeke wasize ngalutho abantu bakithi ngoba wongciwa awabantu abanemali, awabantu okuthi abantu abanemali abayohlala ndawana thize bodwa bese kuthi abantu bangakithi bona bangahlinzekwa ngeindawo zokuhlala. Abantu bangakithi bona banganikezwa indawo ezifanele kodwa indawo ezifanele zinikezwe abantu abangongciwa. Uthola umongameli emile eshaya izandla ukuthi kune development eyenzakalayo. Mawuthi uyayibheka i-development eyenzakalayo inikezwe ongciwa kuphela amandla ne-satisfactory ayibanikeza abantu abakithi abamnyama. Enjani i-development engabajabulisa abantu bakithi? Sifuna i-development ezojabulisa abantu bakithi, hayi i-development ezojabulisa abanye abantu abayi-minority kuleli lizwe lethu, especially kwi-province yethu yaKwaZulu-Natal. Kwi-housing project uyibalile umhlonishwa uMloyi ngemotion yakhe. I-housing project siyibona umhlonishwa uMthombeni. I-housing project ayihambi ngendlela. Ngizokubekisela nje hamba lapha endaweni yaseMajuba e-39 emadadeni kuma-RDPs akhiwa laphana kwakhiwa amabili noma eyodwa in 2 months noma in 3 months. I-project is very stagnant kodwa i-project yama-flat esedolobheni eNewcastle iyona egijima phambili undlula i-project eyaqala kuqala yase-39. Kungani ama-projects ezindawo zabantu bakithi abamnyama ahambe kancane bese ukuthi ama-projects ongciwa kube yiwona gijima kakhulu phambili? Asiyilungiseni leyo nto leyo ngaphambi kokuthi sibuye lapha siyikhukhumeze sithi kunama-projects enzakalayo kushunqa idust yonke indawo. Kwashunqa idust gugulwa namathuna abantu abamnyama lapha koMandeni. Mangabe kugugulwa abantu kushunqa idust, asifuni ke idust yokugugulwa kwabantu namathuna abo. Sifuna idust eza ne-infrastructure ezophela futhi, hayi infrastructure engapheli. Anyway, wonke lama projects le infrastructure project kwakuyisu lika Mongameli uZuma. Sacela ungimele. Yes, honorable member.
Thank you, Honorable Deputy Speaker. Deputy Speaker, I'm rising on Rule 74(1)C. And also with Rule 75(1). The utterances that were made by the Honorable Member to Honorable Shinga. Can the Speaker check them? Thank you. They are unparliamentary. Thank you. Honorable Member. I didn't hear them, Honorable Member, to be fair. The Honorable Speaker can investigate and come back. Honorable Member, I will look through Hansard and bring back to the House. Thank you. Thank you. Honorable Makubane, you may continue. Honorable Deputy Speaker, washo babu kwalala wathi kunobuye kuduma upotiyane buye kuduma imoto. Kuyenzeka kuduma uthi kusaduma imoto wathi kuduma upotiyane. Kusho ukuthi inkulumo kaMhlonishwa uShinga kade ngidlulile kuyona. Bathe bangakhokhasa lapha behlangene ngamakhanda ababuya manje baphakama ngayo. Sengiqedile ke ngeke ngilishintshe izwe engilishilo. Angeke ngilishintshe izwe engilishilo lokuthi siyabaza abantu ababe qualify noma inhlangano equalify ukuthi iphathi kwaZulu Natal. Uma ngabe futhi niyibheka ke lencazelo ye GPU nihambe niyibheka. Niyangathi nehlandekezela. Ngoba ke okokuqala into ekunikeza yona ukuthi inhlangano kuyiyona enamavoti amaningi iyona emeli ihole inkulumo zokuthi kuzophathwa kanjani. Okokuqala lokho. Ningayihlandekezeli nibambe emsileni. Aniyona iGPU. I-aim yayo futhi noma ama-objectives ayo into efana ne-GNU it is uma ngabe kuhlangana ama-parties with the hope of growing together. Ngazi noma nifuna ukukhula ne-DA yini njengoba niwukhongolose nithi nifuna ukuphila nabantu abamnyama. Asazi noma kodwa vele kudala Mhlonishwa uDuma nisukile kuyingqikithi ekanikade siyazi akagogo. Siphumelele lokho ukuthi ngeke sihlale ehlathini. Angeke siloku futhi sihleke ehlathini. Ngiyabonga.